Babukele uSibani Media. Ah, Mndeni wami wesibili bafowethu, indlela enginithanda ngayo angazi ngingayilinganisa kanjani, ukuthi uthando bafowethu alulinganiseki. Ngizonibingelela bafowethu ngubonga kaMkhize ngaphansi kweSibani Media. Bafowethu ngiqala ngokubonga, ngibonga uthando lwenu nenhlonipho yenu enisikhombisayo yona bafowethu. Bafowethu la sibhaye lo mfowethu waKaMzimela, uthi unenkinga nomuntu ahlekisana naye. Bafowethu angithandi ukuxoxa kakhulu isitori somuntu ngoba manje ngisuke ngisibheke ngendlela engesiyona. Into enizoyenza engiyicelayo ukuthi ningenzele yona bafowethu, ngicela nihambe nami ningasali bafowethu, sihambe somuzwa ukuthi uthini uMzimela, yini le emkhathaza kangaka ngomfazi wakhe. Ngiyabonga bafowethu. Ngizophinde ngibingelele mndeni wakithi e-South Africa. Ubonga lo senyamazi bafowethu wakaMkhize Sibongo, oqhamuka ngaphansi kweSibani Media. Ngizoqala ngokubonga bafowethu uthando lweni sithanda ngalo. Bafowethu nje kade ngishilo sibhaye lo mfo kaMzimela lana, umfo kaMfeka. Ngisacela bafowethu ke sixhumane naye. Sizwe ukuthi umfo kaMzimela yini ayidinga kwiSibani Media. Unjani mfowethu? Ngiyaphila njani? Ngikhona mfowethu. Hayi ngiyaphila. Sibonile usibhayelela kwiSibani Media. Angithandi ukuchazela ababukeli ukuthi yini lo khala ngayo, ngifuna bazizwele ngawo mfethu ukuthi yini inkinga yakho. Yini kahle kahle le edala uzubiza iSibani Media. Mfethu. Ngani nokuthi mhlampe ngicela uqale ngikubuze nje secretly sowu-2 kanje. Yeah mfethu. Mfethu uma ngabe unomuntu wesifazane uthandana naye ekufuna i-sex every day and nginothisa nangokuthi uma ngabe ungamniki uzoqamba amanga athi umreyphile seyokuripotha emaphoyiseni. Yini kuqala wena ongayenza mhlampe as umuntu oyindoda? Awu. Imibuzo sibheka ngimina manje. Ngidinga usizo mfethu yabo. Azwanzima ke lo mbuzo wakho. Mfowethu ngingazama usizo. Mhlambe ngingazama ukuthi mhlambe ngibone noma ngiye emaphoyiseni noma mhlambe ngibize umndeni. Ukuthi mhlambe ke sixoxe nawo sibone simisa kanjani. Ngoba phela leyo nto isifana ukuthi wena usuyahlukumezeka. Ya injalo mfethu. Mfethu. Ngiyanqena nokwaxoxela amashidi yabo, ngase kube ngathi ngi-weak and nomndeni angifuni ukufaka kule nto. Kahle kahle yami naye. Ngizamile ukuthi ngiye emaphoyiseni. Kahle kahle inkinga yami ngiqale ngikubekele la. Inkinga yami kanje. Kunomuntu wesifazane ngithandana naye, yabo. And engimbonayo ukuthi ngelinye ilanga ngiyadinga ukuthi ngimenze umfazi, yabo. Manje inkinga iqala la ekutheni ayifana kangiphi isikhathi, yabo. Ungidinga i-sex every day. Ngiyabuya esipanini, ngiyaya esipanini, ngiyabuya esipanini, ngumuntu ophinda athande nokujima. Ngicabanga ngibuye ejimini sengifuna lento. Ngihleli ngibuka ibhola ngifuna la, ngisenaso nje nesikhathi sokuthi ngishile namajidi because nangu yena ufuna ucansi, yabo. Leyo nto ngizamile ukuyoyiripotha emaphoyiseni. Ngiyiripotha as umuntu ngenzela ukuthi nami ngibe safe just in case ngelinye ilanga efika esithi yena ngimreyphile kanje nakanje nakanje, yabo. Ngikwazile ukuwabekela la maphoyisa lo. Kodwa ngithe nje ngisayiqala idaba lwami olumalunga nento enocansi phakathi ukuthi ngilenziswa every day. Ayaqala abona nje sokukhona abaqala bayangihleka, yabo. Ngazama ukuthi ngiyaqhubeka kodwa ngigcine ngalibekanga lo daba. That's why ngiye ngagcina sengibiza nina ukuthi nina mhlambe ningangisiza ngani. Because ngiyeza ukuthi abantu bayasizakala kumina. Yeah. Mfethu uqonda ukuthi lo mbuzo ade ungibuza wona umuntu wakho kahle kahle ke siqala mfethu. Mhlambe lo muntu usumlobolile noma senishiki kuphi usukwenzile yikuphi usukwenzile nje ngaye? Umuntu vele sengimcelile. Beningashadi kodwa. Asikakashadi. Manje uyena lo okuthreatenisha ngokuthi ukuthi awufuni ukulala naye uzohamba uvile icala athi uyamrape. Yeah, because andazi nokuthi unokusolo ukuthi mina mengingafuni kunabantu yini engidlala nabo esayidini kanti uyena yedwa kuphela. Yeah. Mfethu mina ngokwami ukubona ngicanti lokho kwenzile mfethu umqondo omuhle ngoba lento kwesinye isikhathi ungathola ukuthi uyayenza mhlambe khona inkinga thina esingayazi anayo mhlambe angakaza ayikhulume nawe, yabo. Mhlambe sothi mase sikhuluma naye sithola ukuthi ikhona lenkinga anayo naye mhlambe akazenzi. So sothi mhlambe mase simbonisa mhlambe abone ukuthi hayi lento engiyenzayo i-wrong.
mhlambe kufaka ngabe ngenza kanje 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 yabo. Yahlisela. Yeah mfethu nokuya emaphoyiseni ngicela kwaba right ukuthi uyoreporta leyo nto ukuze ngingathi ngenye ilanga mhlambe meyiqhubeka lento agcine eseyakhona esethi yokubophisa ufike uthi iyeke yenzeka into kanje ngafika ngazo report yabo. Yeah. Aha mfethu. Mina bengicabanga ukuthi mhlambe if ningawazi ukukhuluma naye. Yeah mfethu ngicela nithi nje usibizile mfethu iyona into esingakusiza ngayo le ukuthi sikukhulumele naye sizwe ukuthi uthini. Alright. Ngakwazi ukumbiza. Yeah mfethu mekhona eduze ngicela ukuthi umcele bafu. Alright. Babukeli eish udaba lamzimela bafowethu mhlambe wena ungalithatha kancane bafowethu kodwa mina ngilibona kudaba olubaleke kakhulu baningi abantu abasemajele through lolu daba bafowethu ngalendlela wena ungalinaki uyije mhlawumbe umuntu wakho wesifazana uyadlala noma mhlambe angazi ngingachaza ngithini kodwa nje bafowethu udaba lokanje lithathele serious akuyona into encane lena hayi siyabonga mama uSuzana esihlalo ish leze ngikhohle ukutshela ozana esihlalo mzimela Sawubona mama. Yebo njani? Ngiyaphila kanjani? Siyaphila. Ngiyabonga mama mina ngubonga wakamkhize oqhamuka ngaphansi kwesibani media. Besibhayelwe ubaba wakho la umzimela bethe khona udaba afuna ukulikhuluma nawe mama. Manje uthi ukalikhulume lo daba wena ungalithathi serious. So uyabona lento iyamlimaza mhlambe ngaze igcina sekwenzeka into engafanele so ingakho icela ethini ucela sizomsiza ngalo. Oh hayi. Ngiyabona. Ngisacela ukuthi ke sizwe yena ubaba umzimela ukuthi uzokuchazela thini. Baba mzimela. Yeah. Into kanje mfethu. Yabo. Mina umuntu osebenzayo. Mina ngithanda negym, ngithanda nozibukela ibhola. Manje into eyenzakala ngithi ngibuye emsebenzini. Ukuthi mhlambe akumele ukuthi ngimnikeze ucansi cha. Ngiyazi vele ukuthi umsebenzi wami lo ukuthi kumele mina naye senze ucansi. Kumele ufuna nami ngifuna. Manje inkinga yena ufuna kakhulu kunami. And ngiyakhathala isikhathi esiningi. Yabo. Ngithi noma ngisaya relaxile ngihleli nabanye abantu nangu yena sengifuna ngicela ekamereni ngifuna lento. Ngeke ngazama ukukhuluma naye uyazama ukungisabisa athi mengingafuni uzoyo report emaphoyiseni mengingafuni uzonikeza abanye abantu yabo nje yangiprovoke isikhathi esiningi yabo ngigcina nami mhlawumbe sengenza into ewrong that's why iqaleni ngingaqala ngayo emaphoyiseni but ngabona ukuthi usizo ngeke ngilithole khona that's why ngibize nini ukuthi ningisize ngalento le. Hey siyabonga mfoka mzimela noma udaba lakho lunzima mfowethu. Mama canthi yamuza ubaba uthini? Hayi ngiyamuzwa kahle. Manje into engixayo lapho ukuthi phela mina naye baba lo siyakhuluma impela nje. Kuse ngazi impela alanda amakhamera impela nje. Ukuthi angenelele lolu daba ngoba ngaphila udaba labantu ababili. Mama ubaba uyachaza ukuthi kunenye indlela obuye ukukhulume ngayo naye imsabise uma uthi uzombophisa noma uzohamba uye kwabanye abantu ngaphandle. Leyo nto le ingagcina mhlambe uzohake ngilinganisa uzophuma uye ngaphandle. Leyo nto egcineni meyibamba umzimela mhlambe ugcina sekhipha isidumbu engaqondile wenziswa wena. So canthi lokho akwenzile ukwenziswa ukuthi uavoida ukuthi agcine senza into engekho right. Hayi ngiyakuzwa bhuti. Ngibeka kanjalo. Kodwa phela angithi vele njengoba umuntu osengicelile vele. Akuyona nayo into ayifuna umzimela le ukuthi yenzeke. Ngoba phela ukuze ungithathe ekhaya wayefuna khona vele ukuthi ngimjabulise njengabonke amadoda lamnyango. Manje yena mase ezobiza amakhamera ke manje azowafaka la ekhaya yini leyo ngempela? No mama mechaza umzimela uthe kona vele njenganendoda umsebenzi wakhe ukuthi akunikeze injabulo ngasonke isikhathi. Kodwa manje kunezinto azenza uyasebenza abuye eyojima adlale nebhola. Kwesinye isikhathi ufike ekhathele.
ya so iliyonto emkhalazisa mhlawumbe ukuthi noma ekunikeza kungabi izonke izinsuku. Mina ngesingami ngifuna kube yizonke izinsuku. Ngoba phela angithi ngihlala la endlini ayikho into engiyenzayo. Manje umsebenzi wami ukuthi mayibuya nje yena kube njalo. Ekseni kuba njalo. Ngifuna nje kube njalo nje zonke izinsuku. Ema ke mama uyamcabangela nomzimba enthi mhlambe ngelinye ilanga angagcina selahlekelwa yitoho ngalento wena oyenzayo ukuthi zonke izinsuku ngoba phela ubuye emsebenzini ekhathele nawe ubuye futhi uzomxina ngenkonzo yasekamereni uzokhathala la awumhlamba lale aselwe afike late emsebenzini anikezwe iwarning mhlawumbe nangosuku olulandelayo aphinde kwenzeke njalo awucabangi ukuthi igcineni izogcina isexoshwe yilonto kuzoba njani ke semhleli nina sengasekho umuntu ofaka ukudla endlini nizophatheka kanjani? Hayi phela lapho unephuzu impela kodwa phela naye mayiseyibeka ngalendlela ayibeka ngayo mina ngizocabanga ukuthi shuthi vele mayiphumile la ekhaya shuthi khona afika bebhizi naye le mayifika la ekhaya senqaba esethi hayi ngikhathele kwakuthi angifuni ukuzwa leyo nto mina. Kukhona nokukusole mama mhlawumbe ukuthi uyakuchithela noma mhlawumbe kanjani? Cha phela njengomuntu esifazane kuba khona lokuthi hayi umuntu nje angithembisisi kahle lapho nalapho. Yini wena ungazithembi mama ukuthi lokho kwenza kubabuka kwakho ngeke akwazi ukuphumela ngaphandle? Cha phela webhuti iziningi into mina ngaphandle zasebenza zinemali mina yini engiyenzayo ukuthi ngihlalela ekhaya manje mayiphumile ke yena shuthi uyahamba ubona laba bangcono ke kunami asababone ngale esebuye sezusukhathele. No mama mina ngendlela engibona ngayo umzimela wakukhetha kwabaningi wakuthathwa kuletha lekhaya and uyasebenza angikholwa ukuthi usengaphuma ye ngaphandle ebe akwazi ukukhetha kwabaningi akuletha lekhaya. Yima ke mama ubaba khona la eveze khona ukuthi wena ukumtshela ukuthi if engafuni ukulala nawe uzombophisa o uzophumela ngaphandle uthatha isibaya sakomzimela usinikeza abanye abantu. Hayi angifuni nje uqamba amanga ngake ngakwenza kodwa phela akuyona inhlala yenza ngakwenza nje nami phela ngidiniwe ngathi yabona ke mfeka mangafuni ukwenza u1 no2 ngizohamba phela ngiyonika abanye kodwa nje angigxilanga kakhulu lapho kona ukumthusa ngamthi thasi ngangifuna thuke phela nayathi awu kanti le ndaba iserious yabo kodwa nje aze ngigxile kuyona ngandlula nje lapho. No kunezinto mama esithi mesizenza singazinaki ubungozi bayo ungaboni ubungozi bayo. Uyazi ukuthi umfeko sebuye nase police station iyo reporter lento wayenza. No. Ubuzufuna ngiboshwe nemfeko? Emaphoyiseni bakwethu? No mama. Ngoba yini engaka engiyenzile mina sengaza yobikela amaphoyisa. Kuzothiwa ngempela kodwa hawunanga umuntu esifazane efuna indoda la. Umzimela nangebuza umama ngisacela ukuthi uziphendulele ukuthi wasufuna ukuthi aboshwe yini? Cha engafuni ukuthi aboshwe. Kukabili mfethu. Ngeke ngize ngibophise umuntu engifuna ukuhlala naye. Kodwa zikhona ezinye izinto ukubona ukuthi ukuze nawe ube safe ngcono amaphoyisa lento ayazi yabo. Ngenithi ngelinye ilanga ngizwe sekuthi mhlawumbe uzokwenza ngaphumele ngaphandle umzekelo. Alale nenye indoda bese buyeza la mina ngibambe lokho yabo. Emva kwalokho mhlawumbe uzoqhubeka naleyo ndoda bese engasakwazi ukuhlala nasho okay simini uzokwazi ukuthi angibophise enzela akwazi ukuhlala emzini wami nayo leyo ndoda izinto ezenzakalayo lezo. Hawu athi mefuna ukuba happy nale ndoda abuye azoyifaka la mina sengiyaqala ngiyaboshwa. Athi ngimrapile mhlawumbe njengoba ejwayele ukusho nje athi mina uzovesane angibophise. Oh hayi ukuthi kani into ayishowayi kanye ujwayele ukisho. Ujwayele ukisho. Ngangenzela nokuthi futhi epolice station ke bahlale beyazi leyo nto ukuthi yena mefika babese besazi ukuthi sekukanjalo nje sekuqondile. Mama angiphatha kabi amagama akho. Bengithi mhlambe njengokade usho ukuthi wayisho wayi kanye futhi uyisabisela yena but uyasho umzimela ukuthi into ojwayele ukisho leyo. Baba nje unehabana nje. Ngisho kanye mina lento unehaba nje umfeka. Ngisho nje kanye nakhona ngidiniwe. Angazi noma usekusho ngoba esebona amakhamera kodwa nje wabe into nje yesuku. No mama angicanisa akusho ngoba ediniwe. Kukhona ukuthi into ikuphathe kabi. Ikuphathe kabi mhlambe nendlela uyikhuluma nawe
isikhathi ungamnikezi ukuthi ayikhulume ngendlela Mm. njengoba eseyiveza manje into eyayemphatha kabi ngalosu ukuyikhuluma noma ngesikhathi usuke uyikhuluma wena iyamudla lento ngenye ilanga kunabantu abadonsa ejele bedonsa into efana nale mhlawumbe wena khona umuntu usumtholi wayitshela mhlawumbe khona umuntu osumtholile ingakho wena usho kanje so ufuna ukuthi ayoboshwa ukuze uzothatha lo muntu uzomfaka lemzini wena Hayi khona mawuyibeka kanjalo ngiyakuzwa ke. aha Shuthi inkinga ibe mina ukuthi ngingamuzwa kahle umfeke ukuthi uthini. Nokungaqonda ubhlungu abuzwa ngalento engiyenzayo. yebo Hayi shuthi iphutha libe kumina ke. Mawusuyibeka kanjalo ke ngiyabona ukuthi iphutha libe kimi. ngicela ukubuza ke la mama mhlambe mhlambe kuphi esingakwenza thina ukuze silekelele wena ngoba ngiyabona ukuthi angathi awuwedwa kulenkinga obhekene nayo kukhona okunye okungale thina singakwazi Hayi. Ebengakuthanda nje ukuthi nisenze nje khona njengoba senze nafika ke. Ukuthi phela ke mhlawumbe mangathiwa noma itoho yabo ngibe busy nami ngento ethile. Mhlawumbe ngakuzwa ukukhathala hleze kuzwa umfeka mayibuya la ekhaya ntambama. Mangathola mhlawumbe itoho nje kube khona amasetshane engiwatholayo. Kungaphela manje ukuthi sibheke umfeka yabo ngimise nami ke ngimisa ekhaya bengazenzi kwenzeke kanjalo nje. mhlambe ngamanye amagama singabe ukuthi lokho wena une stress omsebenzi Nginelukuluku lokuthi ayikho into engiyenzayo. Manje leli gwebo lihambe engathi ngave ngilikhiphele kumuntu kanti umuntu oseduze ke uyena umfeka lo. Wenzela ukuthi nawe ungasebenzi njengoba engasebenzi. Shuthi kuzoba njani mase singasasebenzi sothona. Mfethu Mzimela ngiyamuzwa usisi indlela abeka ngayo kunento kwesinye isikhathi ukuyenze ungabuboni ububi bayo kulomuntu oyenza kuyena can't uyakhumbula ukuthi ngithe mhlambe mase sikhuluma naye kunento thina esoyithola kuyena thina esingayazi can't sesiyitholile ke manje and futhi lento esiyitholile yena bengaboni ububi bayo yabo so ngicela sesingadila nayo thina leyo nto sibone ukuthi angasizakala kanjani umama ukuze mhlambe nawe ugcina usafety nasemsebenzini nasekhaya uhlala uhappy yabo so ngicela uthe umama ukuthi athole umsebenzi mhlambe mengathola umsebenzi naye uzokwazi ukuzikhipha busy ngomsebenzi afike naye ekhaya mhlambe ekhathele engasalilangazeleli ucansi ngalendlela suke lilangazelela ngayo Kahle kahle hayi ukuthi ucansi uaddicted kulona. Ulufuna ukuba nako edinga umsebenzi. What if uaddicted lo muntu uzothola umsebenzi abesenikeza lapho umsebenzi? no bafo hayi ukuthi uaddicted ocansini o mhlambe yena inkinga nayo stress ukuthi akasebenzi so le stress ukuthi akasebenzi sesikhiphela sengathi angenza ucansi zonke izinsuku so if ezothola umsebenzi usisi uzoba right ngendlela yena achaza ngayo nami futhi indlela engibona ngayo Kangcono. ya mfethu ngiyacela ukuthi ke sizame sibone ukuthi mhlambe mesimzama umsebenzi mhlambe ngeke azakwazi yini ukuthi mhlambe lenkinga yini isolitheke nani ube happy ukulangazelela ukujabulele nje mophuma emsebenzini ukuye ekhaya ungathi mophuma emsebenzini uye ekhaya ube naleyo nto ukuthi yabo Yeah, understand. ya mfethu siswami mhlambe nakubabukeli besibani media mfethu ngoba banalo usizo kakhulu ngiyabathemba futhi mhlambe ungazicelela uthini for ngendaba yomsebenzi ukhethile umsebenzi ofunayo noma mhlambe ukhethile as long bona bezokunikeza umsebenzi Hayi angikhethile bhuti wami. Makuwumsebenzi nje kuthiwa nje wasemajardini. Noma kuthiwa ngiyawasha noma kuthiwa ngenzani. Mawumsebenzi uzonika leyo madlana le encane. Hayi angikhethile. mhlambe ikhona iqualification onayo noma Hayi iziqo. Nginazo. Kodwa ezokuthunga phela ngangabamba lapha nalapha yabo. Akuyo mhlawumbe into engake ngagxila kuyona ngoba akuvumanga izinto ezeyimali. Ngase ngiyayeka ke. uthi sisi into oyifundela ukuthunga Yebo, hayi. kusho ukuthi mhlambe mekhona obukayo umlandeli wethu aha babukele emakhaya ngicanithi inkinga besinayo bafowethu isolvekile noma ingakasolveki kahle kahle kodwa ngicanithi izosolveka ngoba ngiyazi nina ababukeli ngendlela nesupport ngayo kusibani media ngicanithi nizokwazi ukuthi nosiza umndeni wakamzimela bafowethu umfowethu bethule kanzima kakhulu bafowethu akudlali ukusatsheswa ngerape nani niyazi ukuthi kuye manje kunabantu abadonsa igwebo abangalinzanga icala nomzimela ubone engabhekana nalobungozi ukuthi ahamba odonsa isigwebo angasenzanga that's why igcine bezisibani media ngicela nizongisiza sengibonile nibasiza abaningi
Bafowethu ngiyacela ngiphakamise izandla kunina. Ngiyazithoba ngikhumula isigqoko noma ngasigqokile bafowethu. Ngiguqa ngedolo phansi ngithi bafowethu. Nanga uMamfukeng oganele kaMzimela. Uthi uneziqu zokuthunga, ufundele ukuthunga bafowethu. Sacela bafowethu nimsize. Noma engagxilile lapha ekuthungeni uthi noma imuphi umsebenzi akakhethile, kodwa anakho nakwazi 100% ngakho ukuthunga. So bafowethu ngiyacela balandele uSibani Media. Bafowethu ngingakavalelisi bafowethu. Ngizocela ngiqale kumfo kaMzimela ngizwe ukuthi ulitholile lo sizo abelidinga noma mhlawumbe uyayibona inqubekela phambili kulento esesiyenzile namhlanje. Mfo kaMzimela. Yeah. Aha. Mhlambe ukufika kwethu lana mfowethu. Mhlambe ukukhona umthwalo uzwa wehle emahlombe akho sesixoxile nomama oyizwa inkinga yakhe njenganomuntu ongayizwa inkinga ungayazi inkinga. Hayi ukhona hayi mina ngibona ngathi nisize mina kakhulu naye futhi nginganalo ithemba lokuthi naye ngelinye ilanga uzoba right because sengizwile into emhluphayo ukuthi kahle kahle udinga umsebenzi bengakulindele-ke lo yebo mfowethu yonke into beyidinga beyithola konke ku-right kodwa-ke manje bengiyitshela mina ukuthi nje u-covered yabo kodwa-ke manje sengiyathola ukuthi hayi udinga umsebenzi kahle kahle eyona nto imenza yonke lento ebeyenza umsebenzi and ngiyaqala ukumbona ephole kamnandi kanje naye namhlanje futhi anihlonipha hayi userelaxile ngiyethemba lokuthi ngasangihlupha hayi mama ngiyambona ubaba uthi ujabulile ukufika kwethu hayi ngiyabona hayi nami ngijabulile ngoba sengizazi ukuthi ngithole lolu size bengilidinga hayi siyabonga nayi siyabonga babukele uSibani Media siyabonga bafowethu kancane mfowakhabazela kancane njengoba bisengilibekile udaba lami lokuthi ngithi ngibuye emsebenzini nangu yena ngithi ngiyageza nangu yena ngisho sihamba emotweni nangu uthi asipake kancane la semiceleni sekumele kwenziwe njalo mfethu umsebenzi ngiyazi awuthole namhlanje into engifuna ukugculiseka kuyona ukuthi ukusukela namhlanje because mhlambe umsebenzi ozawuthole after 6 months or 3 months or 6 weeks yabo into kanjalo asazi kodwa kusaqhubeka yabo akawutholi umsebenzi mina ngifuna ukwazi ukuthi manje sekwenzakala kanjani kusukela manje angithi manje awutholi umsebenzi sizokwenza kanjani okwamanje ngikawutholi umsebenzi mina ngi-right ucansula every day hayi ngizobonga mfowethu umbuzo wakho noma nami ngilibelile ukubuza kodwa ngithathe ngokuthi ngoba ngicanthi isolution bese siyitholile kusho ukuthi sizozokwazi ukuyiphatha kahle kodwa ke umbuzo wakho mfethu umnandi futhi emuhle mhlambe wena bafo bozimisela ukuthi mhlambe ngesonto noma ngenyanga nika ngakiko ocansini at least mfethu yabona nje kulula kakhulu kuye ecansini mfethu ngibe right esibese esimene esi-right naye bese esimene esi-right just ukuthi ngelinye ilanga angilalele ukuthi yabo mama namhlanje ngikhathele yabo ngifisa ngathi ngingalala uyazi yena ukuthi masilenze ucansa I make sure ukuthi uba right kodwa manje yena useyazi overdose mina ngifisa ngathi mangingena ekseni singalwenzi mangibuya emsebenzini mawukuthi ke ngingena ke emini ke yabo sesingavuka ke mhlawumbe ngibuye esipanini lethi sibe right mina naye nasekuseni futhi ngimvalelise ngaleyo round yabo mangibuya ngiyabuya ngiyageza siyalala hayi ukuthi namhlanje ngene ekseni kumele ngenze ucansi ngiyabuya kumele ngenze ucansi i-weekend ucansi hayi ngiyala la mama yeah ngicela ngithamuza ubaba hayi ngiyamuzwa uthini ngovo lwakhe yena akunankinga ngoba phela usengivezelile ingcindezi ebekade nayo ngalento ebengiyenza futhi ke ithemba ke selikhona lokuthi umsebenzi ngase nguthola manje lokho akushoyo ngivumelana nakho ukuthi mhlawumbe singajahi kakhulu ukuya kuleyo ndawo sehlise kancane hayi angikho inkinga ke sokwenza kanjalo hayi ngiyazibongela mama mfo kaMzimela ngiyabonga mfethu ngiyabonga kakhulu babukele uSibani Media
Bafowethu Sibani Media siyabonga bafowethu. Onenkinga efanayo bafowethu sicela sibhalele. Nonenkinga noma eyani inkinga bafowethu sofika kuyena noma ikuphi sizomlungisela inkinga zakhe. Ngobonga kwaMkhize bafowethu sicela ukuvayelisa. Ningasali bafowethu. Nangokulandelayo isupport yenu usisi ucela usizo ningakhohlwa bafowethu. Siyabonga.